Ne? Ngisho no-Ibanathi Mbala lo hleze ethi uyangicorrect, ethi ngicula kabi ezweni. Angimazi umuntu ocula kahle kanje ezweni. Ngase ngacula kahle ezweni. Unankosi uyosi, unankosi uyosi, unankosi uyosi, unankosi uyosi, esweni uyosi, esweni uyosi, wena nkosi uyazi, wena nkosi uyazi ukuthi i-beat yami iyadura, uyazi ukuthi ngibheka kahle esweni, uyazi, wena nkosi uyazi, wena nkosi uyazi ukuthi kutheni ngibhubhudla imali, uyazi ukuthi kutheni ngidla ibuliboxezweni, uyazi, wena nkosi uyazi, wena nkosi uyazi ukuthi kutheni ngibuhle kanjena, uyazi ukuthi kutheni ngigqoka kahle kanje bethezweni, uyazi, wena nkosi uyazi, esweni esweni wena, esweni esweni wena, ayeye.